Ngiyabonga. Ziphi insizwa? Buka amadoda nawayana amadoda lapha. Amadoda nawaya. Omama bala amadoda lapha ya. Hayi wamadoda. Lali ngeke libe khona phela izwa amadoda amayenza kanje. Webo mama. Thina siyanithanda thina. Kodwa abantu abazolwa lempi amadoda. Lokho ke nje singalokhu sikhohlisana sishonifila nina njengoba ningaka nizofaka thina umoya wokuthi asile. Niyezwa? Singalokhu sikhohlisana nje sithi khona impeni zoyilwa. Laba abantu baphethe ibhamu ngesinikele thina ngabafazi bethu. Sithi abayodutshulwa yilaba abantu. Yitho kufuna sambe phambili. Uyabona laba abantu bazohanjiswa amadoda yikho ngikhalaza uma amadoda engemuva. Ngoba kufanele amadoda ngaba la asiswe kahle ukuthi sithini. Nina nikhonela nini ukusinika amandla. Ngaba ihlazo kuthiwa amadoda la eBram Fisher athi akuhamba abafazi phambili bayolwa impi. Ihlazo lelo kunikele ngomuntu. Nayiphi inkinga ngisho nini ke kokungcono okudlala ngathi madoda nesiphapaza nina yabona kwenza kanjani sheshe kuhlanganisa impala usuka phi emanguza musu emanguza usuka phi Mozambique namhlanje semona anizwanga yini ukuthi abadingeka abantu niyezwa but kodwa niyaqhubeka nadayisa okay South Africa jole kusemona insizwa ziphelele zonke zesemona ke namhlanje na kuzozanya ke kuzoqoqisa wonke umuntu okufika odayisa lapha eMona ngongekho emthethweni. Hawo Jesu. Kanti kwahlala kuthiwani konto? Kanti kwahlala kuthiwani? La yabona manje mfowethu isikhathele uwe manje yazi uyasenyanyisa futhi ke manje uyasenyanyisa nje yabona isikhathele ukukhuluma nawe igama elilodwa njalo mihla namalanga yabo angithi awuyasenyanyisa kodwa manje usasenyanyisa manje yabo manje uyasenyanyisa ke manje yabo sekufika lapho manje sisinyanya khona uyasenyanyisa hamba kushela lokho hamba osinyanyisi wena sizoba live mfethu lokuzana sizoba live Mina bengithi nje ahambe imisonke le. Umuntu ngeke abaleke endaweni sizobuza ukuthi khathela nodayisana. Manje bayabakhathela. Bathi akuhlukanene. Kanti sobele phambili nalaba. Oba la. Oqulu onqumana. Laba. Aleki shangana la. Oh, uzuthi uyashisa namhlanje. Awukwala yilo kakhulu. Ngeke sakhatha lokuyanyini, hayi. Uzuthi lapha sakhatha. Neswala afubela ngisa. Namhlanje. Esti. Angushaka mabado. Uzuthi. Kodwa Kodwa okay, ngangilive, okay. Mkhulu.
Kwaxoya mkhulu kwenzenjani? Ngixoxoya kwenzenjani? Lo muntu nganimficile ekuqaleni kanti. Wayekhona ekuqaleni. Uthini? Wamadoda, kahle kahle yini eniyimisele ngawo ngempela. Makushiwa ninahambani, ngifuna ukuthi kuzokwenzakaleni. Baba mina ngeke ngisuke la ngiyogoloza eZimbabwe. Ngeke ngisuke ngiyogoloza eZimbabwe. Yiphi imoto? Uqoqele izinto zakho. Into zakho ndoda. Tuna inkosi. Lapha ngaphandle lapha. Ngikholwa nje uba. Sazo ngibekishawa lapha lokukhulu Yapot. Hayi so sidayiswa yibona laba ukuthi kanje. Makhona umuntu owangaphandle oyinhlawulo esifazana. Isikhombisi dinganene ngayidini. Uzoqoqa ephume ehambe la. Kufanele behambe la abantu. Bonke, ngisho abesifazana sibadingi. Dinga abantu bala. Umfazi uyashawa ke manje. Khombisena ukuthi bokufika abakhona isikhombisi la kunabantu besifazana. Abanye asikhona ukubabona. Into esoyenza. Sanibona mama. Naphila. Qeda iseka la. Uqala kusasa ibhizi kahle. Bakhona namhlanje bakhona. Sibafuna abakhona amakhasimende enu laba nisuke nincintisana naboza kwenu. Lokho sikhuluma kakhulu nabantu sosuke sekindala. Lo mfowethu lapha nje show ukuhambile. Lola. Sanibona. Njani mfowethu? Siyaphila njani? Amanje ankuzi. Khona mfowethu. Yana kwethu. Istatement ungasikhuluma siyi-live lapha ekunsizwa nomnsizwa ukuthi namhlanje senzani sikuphi inhloso lento senzayo Lapha mfowethu silapha eMona. Sizoshanela nje eMona sashanela. Yabo. La kwaNongoma abantu abafuni ukuhamba bayagoloza. Manje bayahamba ke manje. Asisizukubadlalisa sidlale nabo. Yize bengabaningi kakhulu namhlanje abakhona la ngaphakathi. Kuyilabo nalabo kodwa nje bayahamba wayibona nakusasa sobe sikhona futhi la ngeke kuze kushintshe lokho nje bazohamba nje. kuze kuphela imoto Kuyoze kuphela imono lokusila. Abanye bayabaleka kodwa akuzukusiza ngalutho ukubaleka kwabo. Awuzukubasiza nje ukubaleka kwabo. Thina sijahe indawo sisebenza ngabo ngoba sithi simqokelela umuntu sine evidence Silbert hey asixoxeni sifayeni ikhona ividiyo
Uyini umuntu lo. Umthunzi. Awuhlangani nomuntu ofika la. Awuhlangani nomuntu ofika. Bafethu akuthathwa impahla zomuntu, kepha uyaqoqwa nje manje, uqoqa umuntu. Nimfakele emasakeni bafethu, Nigoqe ngesaka ukwehlisa netende. Sibanongoma namhlanje. Asikwazi. So una mama ngedayiseka yini uhayilo amamphinefo akho nje why isizathu sibona ukuthi singadayiseki baningi. Okay, so manje nibavumelana kanjani abantu bavumelanga beze ngenkani nalast month baxoxa. Okay, babuye namhlanje. Umuntu obalekile eqoqela etendeni la. Mhlathe impahla zakhe madoda, nenesiqiniseko akulahleki impahla zakhe. Beka isikhwama phezulu. Hayi khuleka uyifakela. Okay, nali itende selashiwa itende leli. Akekho umuntu othintile. Banjani kanjani ngempela phambi kwenu nibabuke. Bazonibangisa endaweni yenu. Ezweni leni bazonibangisa. Shalbet için inombolo yakho. Share on live, please. Share it up. Zakara namhlanje. Nangu nje uqhamuka. Nangu nje, Ngumana. Akusiyento. Bafika phela. Wena dayisa. Dayisa kanjani? Udayisa kanjani? Indaba engafuna ukusilalela. Indaba engafuna ukusilalela. Siyahlanya thina emakhaya. Sithe hambani niyemakini niyanselana manje. Uzodayisa la uba uthe dayisa la. Hayi sengiyaqala. Wena usixhaphaza madoda. Manje usixhaphaza. Ngiyakhipha. Asendingi la. Labantu abangangenisa ungena lapha. Orazi ba. Indoda wena. Yebo sengiyakhipa ngani. Asuphendula shesha. Mlekeleleni nonke. Ngiyakhipa futhi umntana. Kodwa ke enye into ngizokhipha sengizwile bafowethu ngiyahamba. Uyadabuka mkhulu. No, beku wrong la lokho kufanele wena okwathi ugcinazele.
Ulaze uqaka nje ngoba abantu behamba siyabaqala ngeke singalincenga unyaka wonke simncenga sihamba emakhaya lolungisa amagceke Kubalo. Sanibonani ngithemba ukuthi niphilile. Akwesondele kancane sixoxe. Kunento engiyinothisayo noma kunento engiyinothisile. eSouth Africa kunabantu noma phakathi kwethu, the reason we're so divided kule ndaba illegal immigration ne-influx is because we're so divided in our understanding and perception of South Africa. Ihluke kakhulu imbono yethu ekubukeni izwe lethu. I understand leyo nto. But yazi ukuthi ihluke kakhulu kuphi? Ihluke kakhulu la khona si understanda i-reality yezinto noma ye-condition yabantu base South Africa. Why ngisho njalo ngithi ihluke kakhulu imbono yethu? ESouth Africa you will find people abathi abeze because bayahlupheka. How can you not feel sorry for women and children, mothers from other countries? Bese ngiba nokuyibuza ukuthi bahlala kuyiphi kanti South Africa labo bantu ababona abanye abantu behlupheka kakhulu ukudlula ama South Africans. Abantu esiphila nabo guysini in this society noma esihlangana nabo kwakhona la kwa social media ba under the impression ukuthi South Africa inabantu aba rich. Ba under the impression ukuthi South Africa has made it. South Africans have made it. Ba under the impression yokuthi South Africans are not poor. Ama South Africans ahlala emkhukhwini. La South Africa we have imkhukhu emangalisayo. We have communities around imkhukhu. Kunendlela abantu ngoba ngeke ngisanbiza ngisho nge-middle class nakhona ngeke nami ngiyifake lapho ngoba ngikhaliswa ugesi. But kunendlela esibuka ngayo abantu abahluphekayo. But konke lokho it drove me to a conclusion ukuthi abantu laba bathi abeze, they do not understand what systematic exclusion is. They do not understand ukuthi umuntu ohlala emkhukhwini, it is by design, not their design. It is not their choice. But their material conditions ambeke lapha ya emkhukhwini. Their material conditions ambeke ngisho umuntu obhema ama drugs, their material conditions. It's a systematic issue. We understand leyo nto le. Poverty is a systematic issue. It's a plan, yinto eyenziwe ngamabomu. And I wonder ngoba iningi labo laba bantu they sound so learned, especially when it comes to politics. Bayayazi politics, but somehow somewhere they feel like umuntu ohlupheka eSouth Africa in this day and age fault yakhe. Fault yakhe. They feel like umuntu osahlala oyi-refugee eSouth Africa ukuthi imali inimvula ame ngenyawo. That person ngeke uzumuzo ozothi abeze South Africa because yena uyini, they are the downtrodden of this country. They are the ones who go days without water. Futhi nakhona you don't even have to be emkhukhwini to experience electricity poverty ne water poverty. Ngisho uhlala elokishini, you experience those things. You'll never hear abantu abahlala abantu leyo group yala eSouth Africa experience at the real South Africa. Ikhuluma ngokuthi abeze yini na, they understand ukuthi there is scarcity in this country, there is poverty in this country. Anibonakali ngani? Why is it ukuthi poverty yama South Africans ayibonakali? It's because laba ba successful bazitshele ukuthi they are successful bona because they are hardworking. Bazitshele ukuthi they are successful bona because they just did something right. Kanti aba understand ukuthi kwayona success yakho was systematic. Without the system allowing you ukuthi ufike la ufike khona, ubungeke ufike. Akuyi ngoba hard worker. When systems are broken and when systems are designed for people to fail, akuyi ngoba hard worker. And ke akwesikhulumeke ngathi thina esiyibona ngathi we have made it. If you are realistic, if ukhulele emakhaya, if ukhulele endaweni lakho nezine poverty emalokishini, wase
somehow impilo yagcinisa kubeka la khona engathi ingconywana khona. Uyazi ukuthi one thing engengisho ngithi it took too much for me to get here. It just took too much. Angani miya understand ekani leyo nto leyo. Kuthathe amandla amaningi ukuze ngifike la. Impumelela kufanele ibe nzima kanjena. And ngiyibuza ukuthi what about the person ongabanga na inhlanhla yokuba nabazali engaba nabo, yokukhulela in the environment engakhulela kuyo that had very good safety. I was very safe growing up. You understand? Ekhaya kwakungena key emnyango. What about people who didn't have the right material conditions ukuthi ngifike la ngikhona? You understand? But kwamina nginabazali ngina wonke ukuthi nje ngifike ngicebezele ngizovela la iPhone yakho, it took too much. Kwathatha kakhulu, kwathatha immense discipline, kuthatha too much power. Impumelelo akufanele ibe nzima kanjena. Impumelelo nakhona futhi akuyona ngisho impumelelo for you to have a decent life, a decent dignified life, because that's what South Africans need. Human dignity. For you to have a dignified life, it shouldn't be this hard. I am not successful. I have a dignified life. Isithunzi sami sivikelekile as a woman, as a black person. You understand? I'm nowhere near. But it just took too much. And it's those material conditions. Abantu abaningi bakithi abawele kuwo lawo ma material conditions. Bawile emseleni eminingi mina engawezwa abazali bami kuyo. Engawezwa inhlanhla ukuthi unesifasi ugcina ungifandile. Engawezwa ukuthi hlezi mhlambe ngenza degree right. Hlezi mhlambe ngafica imarket ngasithola leso sikhala. It should not be this hard. You understand? Sengikhuluma nawe ke wena muntu o relatively comfortable la South Africa. It shouldn't be this hard. You understand? So why is it ukuthi umubone ukuthi it shouldn't be? Why do you not have empathy for people who fell into everything ocishe wena wawela kuyo? And why are middle class South Africans noma laba abantu abacomfortable, the people laba na human dignity, why do you not feel empathy for people abaphila below the poverty line? For people income household la khona kuthiwa the highest earner noma the only earner i-earn 4,000. Then why do you welcome abantu bangaphandle uze uthi no kuyabhedwa emazweni aba? Do you not see suffering ema South Africans? Why did you guys buy into the fallacy yokuthi South Africa is successful? Why do you feel like abantu abahluphekayo noma abantu who are living kuma conditions abehlisa isithunzi? Why do you feel like bona it's their fault? Where else wena kuthatha umlingo ukuthi ufike la ukhona? Why are South Africans so willy-nilly when it comes to giving abanye abantu grace, but you guys don't give to the people abahlala in the most heinous conditions abama South Africans? Why do you not care about abantu bakini? Why do you feel like there's surplus for abantu abanye abantu, where else abantu bakini they don't have enough medication? They don't have access to proper schooling. They don't have access to proper clean water. They don't have access to electricity. Why do you feel so willy-nilly? Why are you so kind ngobuzwe? While ezweni lethu there's a refugee status people. Kunabantu abaphila in refugee camps. Imkhukhu is synonymous with refugee camp. Because in winter it's too cold, in summer it's too hot. Lo muntu leyo uhleli kwi temporary housing automatically, and we have people la in South Africa since the dawn of democracy bahlala emkhukhwini generationally. Kade kunontombazane la einsukwini besikhala under her post si celebrate ukuthi finally she broke out of inakuzana ukuhlala emkhukhwini as a family. Do you guys understand ukuthi kuthathe amandla angakanani for that girl to break out of that? Why do you guys have the idea yokuthi kulula ukuphuma enhluphekweni? Why are you guys so empathetic towards abantu bangaphandle abahluphekayo? Why in South Africa you have a crisis ye poverty? Nize nithi no fanele nibe nobuntu kanjani abantu behlupheka? Buphi ubuntu? Ngoba phela ubuntu speaks of your humanity, and humanity is tied and interlinked with your human dignity. Abantu ingane zabedliwa magundwane.
We need to really have hard conversations. I wish you guys beningafunda systems of oppression. Ngiyohleli ngikhala ngalento bese understand what is systematic oppression. Yini systematic oppression? Nibe right lapho.